Guys, empilweni kuyenzeka ukuthi uy'tshele ukuthi wenza into engcono uzama ukuthuthukisa impilo yakho kanti usuyigwaza ngowakho. To cut the story short, angisasebenzi kahandeyi. Izolo ngithe ngifika emsebenzini kuseni njengenjwayelo ngibiza umphathi, umphathi kwenzakaleni. Ngihambe ngiyo-chase ama-deals ami because bengibona ngathi umphathi ubhizi yabo, uyangibiza aphinde yabo abe busy. Okay, cool, ku-right. Hhayi, vele-ke nkosi yami uma udayisa iy'moto ikhanda libuye lihambe kube ngathi alithathi kahle. So ngithi hayi mhlawumbe umphathi ukhohliwe ngihambe futhi ngo-chase apha. Ngithi sengibuya ngifonela umphathi athi noma phuthuma edeskini lami again sisi. Ngiy'buza ukuthi ngazi kwenzakale because nasekuqaleni uthe phuthuma namanje usangiphuthume. Ngifike angihambise siye ofisini, indaba mphathi. Noma sizamile nathi samile but kungaphezu kwamandla ethu. Abaphathi abakhulu abasuka ema-ofisini la amakhulu bathi ubudlelwane bakho noHandeyi buphelile. Ngithi mina hayi bo, kwenzakalani la? Yabo, nami bengakholwa. Yabo. Ngithi mina kwenzakalani la mphathi? Athi nayi nanka amaphepha. Nanka sengifihla iminyaka yami ukuze ngangiboni sengiguge kangakanani. Nanka maphepha, contract yakho i-terminate-iwe. Hayi mphathi, ngithi benginenyanga embi nje last month kodwa ngikukhiphelile u-6 cars and kule nyanga nginama-deals. Ngize ngiy'ncengele ngithi nginama-deals awu-6 akuma-Vels. Mphathi ngiyawudinga lo msebenzi ukuthi nginani nani, ngiyawudinga. Athi mphathi nathi siyazi ukuthi uyawudinga futhi nathi siyathanda ukuthi uqhubeke usebenze, uyabo, kodwa kungaphezu kwamandla ethu. Ngithi mina hawu, aphezu kwamandla enu kanti ngenzeni mphathi? Athi kumayelana nokuthenga kwakho iy'moto eziwu-4. Shuthi abaphathi abakhulu abaneme ngeze ukuthi khona u-salesman othenga iy'moto eziwu-4. Kube bengazi guys ukuthi mina ukuthenga iy'moto eziwu-4 noma ukuba naleya saluni bekuzofaka umhlabathi eparishini lami, bengingeke nje ngirisk, bengingeke nje ngiy'fule. Bengingazi mina ukuthi akuvumelekile ukuthi ube nelinye ibhizinisi if uyabo usebenza lo msebenzi esiwenzayo. Bengitshe mhlawumbe akuvumelekile ukuthi ngingathiwa nangunoma edayisa iy'moto mhlampe ezinye, mhlampe nangunoma ekhipha iy'moto kwi-dealership aqeda ayidayisele abanye, mhlampe-ke lokho-ke yabo. Bengitshe noma ngenza i-research yami bengike ngithola into entsha, bengingazi ukuthi asivumelekile at all. Abuka ubuhlungu obudlula ukuthi usumuva ama-deals akho. Yazi ngike ngacabanga, ngiyasho ukuthi uzoba nesineke selama-deals ngoba wonke afuna i-attention yomuntu. Kufanele ngibheke umuntu onebhizinisi elithe ukuthi ukuba dry khona ezowanika i-attention yonke le. Kodwa-ke kukona konke ngahamba ngaya kumphathi omkhulu. Mphathi omkhulu, kwenzakalani? Niyangixosha? Wathi umphathi omkhulu, sizamile nathi sisa, ayikho into esizoyenza ngaphezu kwamandla ethu. Kodwa mphathi, kanjani ngoba yonke into isuke kade isayinwe yinina, mina nje ukuthi ngizi. Kwawukuthi-ke phela ngeke ngilonge i-challenge nami umphathi okuwumuntu ongiphila isinkwa ngoba kube kuthiwa umphathi omkhulu akangibonanga yize umuntu ofanele lo msebenzi, ngabe vele angisebenzi. So uma ngi-challenge lo muntu shuthi ngithi lesi sinkwa angipha sona sekuyaphela ngaso, angazi, yabo. Futhi akalokhu eyale nale uhlale phezu kodaba. Umphathi omkhulu wase engivulela ikhompyutha, i-email nje inegama lami lapha phezulu ukuthi sicela lo sisi ukuthi ngomhla ka-10 aphuma aphele kaHandeyi. Namanje ngisashokekile guys, but angifuni kuze kube ngathi yini yani, no. Isizathu ukuthi akuvumelekile. Ngike ngaba kumqondo nokuthi ngithi kunganjani bavele bazithathe iy'moto ngiqhubeke ngisebenze. Ngabe ngabona ukuthi akusasizi iy'moto zikegameni lami. Kwaphela kanjalo nje ngesinkwa. Kwaphela njengamanje angizazi noma ngifocuse kwisaluni yami noma ngihambe ngiye kulama-dealership ake angibiza, noma ngibuyele ebhizinisini lasekhaya lokudayisa udizili, angizazi.
Ngibonga noNkulunkulu ukuthi nginawo nama-choices engizothi mengithi ngizame kuwona. Kukona konke guys, ngibonga abantu abangisaphothile kwi-journey yami yonke kaHandeyi. Ngibonga abantu abangisaphothile bonke kuwo wonke amabhizinisi ami, nengisazowavula ngizobe ngicela ukuthi niqhubeka ningisaphothe. Angisasebenzi kaHandeyi. Angazi ukuthi njengoba bethe abaphathi angibuyele ekhaya mhlambe bayongifonela noma kuyokwenzakalani. Angiboni mhlambe nami ngiyobe ngingasenaso nesibindi nokujabulela ukuphinda, cause namanje angi-understand futhi angikholwa. Kodwa-ke kuyikona okuyikona. Ezinye izinto uyazenza uthi uzama ukuy'philisa, uthi uzama ukwenza impilo engcono, uthi uzama ini kanti usuzigwaza ngowakho, and uma uy'gwaze ngowakho-ke kuyake kugwaze kuzwele ngoba uwena ozigwazayo. Angizosho lutho-ke oluningi guys, ngiyabonga ukungisaphotha nabakade beshare ama-post ami. Yonke into nje ngiyabonga. Angisazi, yazi inyembezi shuthi aziphumuli uphuma emehlweni omuntu cause kunini ngikhala. Kunini ngikhala. Kunini ngikhala nje ngikhala. Kufanele ngabe azisaphumi. Kufanele ngisho ngabe kuthiwa ukuthi angikhale kuvele kuthi angihleke nje ngoba kanjani yabo. So guys, kodwa kwabasafisa ukuthi mhlawumbe bangisenda ama-documents basho ukuthi cha ngibabhekela imoto, bakhona o-salesmen abanye bayikho active kwi-social media, ngizonirefela nje kubantu aba-right. Phinde ngibonge uTsibi usiphe ngiphe ithuba. Ngiphinde ngibonge kumphathi wami omkhulu e-ofisini uMr Francis, mase ngiphinde ngibonge kuKhuboni uPhathizwe nakuma-colleagues ami. Guys, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Ngiyanithanda. Ngiyabonga nje kakhulu. Nabangisaphothile ngeke ngikhohlwe-ke, abangisaphothile ngibonga kakhulu guys, cause nilifezile iphupho lami. Ngaba zikho lezi moto engixoshelwe zona kube kuthiwa bangakhona, ngaba yikho leya saluni kube kuthiwa zange ningisaphothi. So konke enginakho kungenxa yenu. Kwande nala nithatha khona, ingako ngithi noma ngesontweni ngifike ngithi lo mnikelo lo wokuqala owabo bonke abangisekayo kwindlela yami yokuphanda. Mase kuthi owesibili, Nkosi ngicela ubusisa imizamo yami. Owesithathu, owawo wonke umuntu ongasebenzi emhlabeni ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga amkhanyisele, amkhumbule. So nje okwamanje mina nokudayisa imoto ngisazophumula guys. Sane-trauma, ngithukile nje lokhu kwangempela, cabanga ngithukile. Ngishokekile nina. Ngazi ngishawa ugesi. Like ngisho you know, but-ke akusenani bafethu. Sahlafuna noma kubaba papa yini. Sazolala. Bafuthu asikhandi zenzeka. Uyabona-ke lento yomsebenzi nangendlela estructure ngayo. Ikhandwe ngenhloso to produce ama-slaves. Wena njengomsebenzi being a slave, and iboss yakho being a slave master. And indaba kaNoma iyakuprova lokho engikushoyo. Mhlawumbe abanye bena bakaze bayibona ivideo uNoma uxoshiwe kaHandeyi la esebenza khona. Ngoba uHandeyi ubona uNoma eba successful outside of uHandeyi. Ngesaluni yakhe efufusayo eza kahle uthenga imoto ezu4. Wathi uHandeyi asikwazi ukugcina njengomsebenzi uphumelela kangaka. Asimfuni thina umsebenzi ophumelelayo. Asimfuni umsebenzi thina ozongadependeli kithi. Njengekhampani yakaHandeyi sifuna thina umuntu ozodependela kithi sizokwazi ukumlawula. Akuona kamazwi wabo ngqo lawe ngiwashoyo, kodwa isenzo sabo besisho lokho ngoba vele umsebenzi usuke inhloso yawo ukuthi wena dependela kuwona. Mhlawumbe ama-supervisor namanye ama-manager ngokuhlukahlukana kwe-hierarchy abanakho lokho because bona ngokwabo bama-employees. Kodwa the makhulu boss yena-ke loyo uyiqonda kahle isystem, ngoba isystem ithi akugcinwe wena
underpaid, ungakhokhelwa imali oyideservayo, khona ungeke ukwazi ukuthi uzoyokwenza into ngaphandle ezokwenza ukuthi ukwazi ukuzimela wena self. Kufanele lonto uyazi ukuthi isystem nje leyo yokuthi kufanele wena uhlezi udependela kubona ngaso sonke isikhathi bezokwazi ukukulawula, bakuxhaphaze ngendlela abafuna ukukuxhaphaza ngayo. Isystem ke leyo ekhona ekhanda. So azi ukuthi umqashi wakho akafuni ukukubona uphumelela. Yakuyenzeka lento, nizokhumbula omunye usisi obesebenza egarage, sengikhohliwe igama lakhe, uCashia egarage, wathenga imoto. Umqashi wakhe wamgxosha ukuthi awukwazi ukuthenga imoto usebenza egarage. Uyayibona into le? Awukwazi ukuthenga imoto usebenza egarage. Wamsolela ukuthi kungenzeka ukuthi weba imali yikho ekwazi ukuthi nje athenga imoto, ngoba umuntu omnyama akufanele nangelilodwa ilanga akhombise ukuphumelela esimeni esakhelwe ukuthi singamphumelelisi umuntu omnyama, ngoba umsebenzi awakhelwanga ukuphumelelisa umuntu omnyama, wakhelwe ukuthi umuntu omnyama agcinwe eyisigqila sawo, adependele kuwona aze afe. Sikhandizi. Hello Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Guys, ganzi Hyundai injani. So uNoma was working at Hyundai and athengisa imoto. And then bamxosha emsebentini, baterminate contract yakhe. Guess ukuthi bayiterminatelani, bayiterminatela ukuthi uNoma uthenga imoto leti-4 and unesalon. Like really, like she didn't do anything wrong. Nedi bamxoshela nje ukuthi uyaphumelela ugela unesalon yakhe. Unetimoto takhe atithengela, like she's like flourishing. Bamxosha njena, she was crying when the video nje posted lapha ku TikTok crying, ubona ukuthi uva buhlungu, and washo ukuthi she even begged baphathi bakhe ukuthi uyawudzinga lo msebenzi, basho nabo ukuthi their hands are tied, akusibo labamxoshako, but baphathi labakhulu labamxoshako ukuthi cha ngeke baze bakhone kuqhubeka nayo. So does this mean ukuthi my employer ethi afuna kusibona sihleze si-down, sihleze singaphumeleli, usebentele emuva, because mawuqala uflourisha nje into yakho number right usengathi imoto wendane then bayaqosha bathi bona ngeke baze bakhona kusebenza nawo kanjani. And people are really disappointed at Hyundai, bayasho nje ukuthi hayibo asikele ngisho nokuthenga netimoto tabo. Because this is really not fair for uNoma. It's not fair because like she didn't do anything wrong. Bamxoshela nje ukuthi yaphumelela uthenga imoto unesaloni. Like really? Please do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.